ongowesifazane endaweni yaseThekwini uye wasishayela lapha kwiBantu TV1 ngenhloso yokuthi adlulise udaba lakhe olwake lamehlela lapha endaweni yaseThekwini, lapho ebike khona ukuthi izigebengu khona lapha endaweni yaseThekwini eMlazi zake zazama ukuthi zidune imoto okungeyakhe eyayihamba umfana wakhe esebenza ngayo kwiBolt. Lezi zigebengu theme ngabe seyizirequestile ifika endaweni la kumele zehle khona zabe sezikhomba lo mfana ngesibhamu, kodwa nebala zangaphumelela zibeke seyiboshwe ekuboshwenikazo igebengu lezi. Abakubo kwazo igebengu zibe sexoxisana nalo mama uthi cha, lo oboshiwe kuyena oyegila lemkhuba akakhululwe adedelwe, abomndeni bazobe sebekhokha indleko ezaba khona noma ezadaleka emva kuba imoto ilimala mengabe lo mfana ezama ukuthi aphunyuke kulezi zigebengu. Nebala ke kwenzeka lokho igebengu zadedelwa. Umama uthe emeshayelwa sebika ukuthi konke akwaxoxiwe akusahambanga ngendlela. Nantu udaba lika mama olugcwele. Enhla nasezantsi babukeli lapho nesibele nikhona yona le video siza kuyini kanje manje sithanda kunibingelele wesesiphinde sinamukela kusona isikhathi sesiphinde sahlangana. Embukela sicela ukukhumbuza sibamba lapho channel zonke iBantu TV1 ku-channel phambili ekuletheleni izindaba ehamba phambili neshisa lapha eNingizimu Afrika, ikakhulukazi lezo ezithinta abantu abaxakeli lapha eNingizimu Afrika noma eSouth Africa. Kanti mawuthi ngomunye nawo umuntu phinde senza indlela yokuthi sidlulisele kubantu, ungafike uhlale nathi mekuthi useduze noma ngapha endaweni eyakhele goli noma ke mekuthi kude negoli akwazi ukuthi ufinyelele kuthina ngqo qathatha. Kulula nje siyakufonela. Namhlanje ke siphethe usisi lapho uthe wasithinta naye ngodaba oluthinta impilo yakhe kudaba lomhlupha kakhulu. Athe ufisa ukuthi adlulisele kubantu base South Africa ukuze mhlawumbe athole usizo. So wena ke kuze ivideo kasisi le noma inkulumo yakhe azoyithola ezohamba kakhulu, ucindezela nje u-like button ukuze ivideo izohamba kakhulu. Ngabe wena awukwazi umsize but ukuthi ucindezela u-like ivideo ya promotheka ifinyelele endaweni eningi, hleze ithola umuntu ongakwazi asithinda afisa ukuthi axhumane nosisi because usisi ezosizakala. Wena muthi nje kwabe nesubscribe kuyona le video ibukele uhlale kanye nathi ube ingxenye yale channel. Into senza nje manje ukuthi sifonele yena usisi lona sikhulume naye ke abike udaba lakhe sithole siza ukuthi singakwazi ukuthi simsize. Mina ngumfelokazi washonela ubaba ngo-2014 waseshiya kunemadlana yayikhona, ngabe sengibona ukuthi i-way forward inzima ekuphileni. Kungcono ngizama imoto, ngathola imoto ye-TOC ngayenza uba ibihamba umfana wami omncane. Bese siphinde sikwamukela njengamanje usemoyeni lapha kwiBantu TV1. Sicela ukuthi ubingelele abalaleli noma ababukeli. Wathi lo mfana esebenza ene request ayitholile. Le request ngithi ayiyebo mnandini la khona la eThekwini, kusho ukuthi wa requestwa ubhuti abawu2. Labo bhuti kuthe mase kufika ku endpoint ye request wasesuka lo munye emkhomba ngesibhamu sethi akalethe yonke into, ifoni, imali nemoto. Kusho ukuthi lo munye asazi noma babe actor yini ngoba lo munye wathuka wathi hayibo wenzani mfowethu. Kusho ukuthi ke lo ke wabese eselokhuza ke zama ukuthatha imoto ejikela ngaphambili. Kusho ukuthi wasemshanga imoto walala phansi, kanti ngaphesheya kunama security ayekhona ayibuka lesigameko ngoba kwazi kuphazamiseka ngisho umphakathi ngesikhathi edubula wazi wangabona emehlweni imoto yashayisa ipholi likagesi kwacisha ugesi kumphakathi. Kusho ukuthi ke wayesemshaya ngemoto ezama ukujikela ngaphambili eyoyithatha imoto, wamshawa waphansi waquleka. Kusho ukuthi kani lesigameko lesi kunama security ngaphesheya yayibuka lento yenzeka, wela ke walindwa ke wabhekwa. Kusho ukuthi bembuka ukuthi akalimele no leso sibhamu salahleka lapha, hayi akalimele kodwa uqulekile. Wavuka ke kanjalo, wavuka sekukhona amaphoyisa ke, kusho ukuthi ama security abesefonela ama SAPS. Wathi evuka nje wabeselindwa amaphoyisa waboshwa. Then ke seboshiwe ke, I think uhlale eholiye lapha eboshiwe. Kusho ukuthi imindeni yethu bese ixhumene ngoba besi-attenda leli cala lohlehla. Kusho ukuthi le mndeni ke kusho ukuthi angazi ke noma yathatha i-advantage noma yabona indlela esasixakeke ngayo kutheni
iparish alikwazi ukuya eziko sithembele kule moto kusho ukuthi basibe negotiate ukuthi hayi abakhiphi asishi amount ethize ukuze kukhandeke imoto sibuye siqhubeke nempilo kunoma lo yaboshwa. Hayi nathi-ke sabona kuyise elingcono sasi ngempela siyaphenikha kho baba lapha ekhaya and abantwana basebancane nemisebenzi ayikho noma ekhona ongasemncane kakhulu kodwa imisebenzi ayikho. So savumelana-ke ngaleyo nto ukuthi hhayi kulungile-ke bazomele bakhokhe u-60,000 ukuze kukhandeke imoto ngoba iyayi beyond repairs imoto. Ngendlela namanje kusayileso sigameko leso. Imoto nje kuleso sigameko ilo yahudulwa yabekwa yabo. Hayi kusho ukuthi-ke sigcina-ke sinegotiate kanjani abakhokhe 60,000 sikhiphe lo nathi basinike lo 60,000 imoto ikhandwe qhutshekwe nempilo. Hayi sivumelane. Kusho ukuthi-ke bakhokha u-10 ngenye imini. Sathi hayi ngeke somkhipha mase niqedile le mali. Bakulandelisa ngo-10 omunye kwawu-20. Kusho ukuthi-ke kunomfowabo bezibiza athi ubethu ummeli lo bhuti naye bese sijwayelene uyena owayempela evumile ukuthi lento le uyena umfowabo ozoyimela nokhokha lokho yonke leyo nto ne-girlfriend yakhe. I-girlfriend yakhe-ke ila around Durban ubala abantu abasematatiyela. Kusho ukuthi-ke hayi lo munye wayesevele ekhishiwe ngoba vele engenacala lo munye. Yilo wayenecala. Kusho ukuthi-ke hayi sinegotiate-ke nalo mfowabo ozibiza ummeli ukuthi hayi umfowabo uzommela nalo sisi othi uyi-girlfriend yakhe. Besificana vele labantu makuyiwa kwi-court ngosuku lwe-case hayi. Hayi siqhubeke kusho ukuthi-ke bakhiphe lo 20-ke bese umfana akamkhiphe-ke lo. Engakamkhiphi kusho ukuthi lo bhuti asuggest ukuthi uyacela ukuthi simkhiphe lo ngoba ufuna le mali ukuze afunde ilesini ngalento ayenzile. Asimkhiphe vele usemlungiselela itoho azothi ephuma bengena kulona. So sakholwa yilokho. Waphuma-ke. Shuthi khokhwe emalini u-20 kusele 40. Waphuma-ke. Mephuma-ke wangi-update futhi lo bhuti ukuthi hayi uselitholile itoho uyasixhumanisa sesingaxhumana kukhokhelwane. Yeah, kusho ukuthi-ke amnike inamba yami angangifoneli. Alo engibuza lo bhuti usenixhumene cha sixhumene. Hayi enza usuku lokuba sixhumane. Hayi afone-ke lo bhuti. Mefona into yokuqala ngibuza yona mina njengomntana walo mfana. Nami mina engilinyalelwe imoto ngalolu hlobo. Athi ngifunani ngithi mina yibo. Angifuni lutho olutheni ngifuna ukuthi wenze ubulungiswa njengoba ukhishiwe. Usuyasebenza kumele ukhokhe le mali ibhalansi ewakuvunyelene ngayo ngoba umfowenu ungambuza ukuthi uyazi njengoba ungaphakathi ngale deal yethu wathi uyazi. So ilokho mina hayi akazange angithuke kanje. Washiya ngalazi lo mfana. So emveni kwalokho intombazane le around Durban ayibiza girlfriend yathi useyiblockile nayo akasaxhumani nayo wara. Lo bhuti lo umfowabo uselokhanetha akanamali. Uthe suka wabethi last year I think November wathi ucela ngimmele kuba amaholidi ukuze ngoba naye lento isiyamhlula lo mfana. Ngoba ngambuyisela feedback yokuthi lo mfana uyangithuka. Uthi angeke ayikhokhe leyo mali sithi imali imile esihlahleni ekubeni simsize kangaka samkhipha. So ngitshela umfowabo naba abe umuntu othukayo nale girlfriend ibe umuntu othukayo. Hayi-ke kusho ukuthi-ke uqhubeka isikhathi kathi ucela ukuthi simmele akhulume ngoba lo mfana useyamhlula uzokhuluma nobaba omncane wakhe kukhulunywe ngale ndaba yale mali ukuthi lo mfana ukhokhiswa kanjani obona behlangane njengefamily babona ukuthi kwenziwa kanjani. Ngemlindi kuba uNovember lo kuba uDecember January I think wawuphela wawuphela
Hhayi ngimbuze, hawu nikhulume nathini phela? Wangabisabuyela kumina. Athi hhayi sikhulumile kodwa sikhulumanga ngemali. Ngithi mina why ningakhulumanga ngemali ngoba phela iyona nto esihlanganisile leyo. Hhayi ashone ngala. Kuthe wathi akazikhalela wathi akanamali. Kuthe kusuka lokhane ethi akanamali. Kusho ukuthi ngigcine sengithi mina ake ngifonele le ntombazane enye, sho lo bhuti omunye waphuma engena cala. Ake ngixhumane naye ngizwe ukuthi kanti labantu abantu abanjani. Avele athi lo sisi hhayi bayizigebengu nje vele. Kusho ukuthi kwayena lo sisi wayeshile ekuqaleni besavalelwe bebonke ethi asirojwe thina. Asirojwe vele sobe sibatholaphi njengoba beyabaseMatatiyela. So ngicela usizo bakithi. Ngicela usizo ukuthi ngingeke ngisizeni ukuthi labantu batholakale bakhokhe le mali ngoba imoto isamile injalo. Kusho ukuthi babesikhohlisa bezenza abantu aba-right. So nje eyi kunzima. Ngiyabonga kakhulu ngicela usizo nje lapho ekutheni ngeke ngisizeni. Ngiyabona la kwi-show yenu niyabasiza abantu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyezwa bhuti, ngiyabonga ukuresponda. Kona iy'namba zabo zikhona zonke. Ngiyakwazi ukusenda imeseji kuwukuthi abasayiphenduli ngoba basuke basebenzisa iy'namba abayisebenzisayo vele empilweni yabo. Abakwazi ukuyishintsha. So bakhona iy'namba zabo zikhona za-exist njengamanje kuwukuthi abasangiphenduli. And ngiyabona futhi ukuthi abangiblockile. Inkinga abasangiphenduli. Angazi-ke why, isizathu sami leso. Uyabo, ilokho kodwa-ke ngiyabonga-ke. Inkinga yami njengoba ngicela usizo nje bengikade ngilucele kwimbokodo FM. Kusho ukuthi loya bhuti ube-active ekutheni angisiza. Ngazi imbokodo FM yanenkinga kwezezimali yathi into ey'njalo. Wase ngakwazi ukulandelela ngoba ngase ngimsendele yonke into. Manje angisakwazi ukuxhumana naye lo bhuti. Angazi noma kusho ukuthi inamba yasestation le nganginayo angisakwazi ukuthola eyakhe epersonal yabo. Inkinga ileyo. Yena wengizamela vele uxazulula iy'nkinga ezikanje ahamba kufuna akuthole, afune address yakhe akusearch nje aze akuthole. Inkinga kube yileyo ukuthi ngoba ngisho ukubafonela ubese bafonele ngoba iy'namba zabo vele zi-active. Inkinga yokuthi isiteshi sisuke sanenkinga, sisakwinkinga njengamanje. And inkinga yami eyokuthi angisakwazi ukuxhumana naye. Uyabo, inkinga yami leyo bhuti. Ngiyabonga-ke kodwa ukuresponda. Ne-address yabo ikhona e-police station lapha eMbilo la eboshwe khona ubhuti. Lo bhuti lo oyisigebengu ikhona i-address yabo ukuthi kuphi lapho ngoba phela wabhalisa i-address ngesikhathi eboshwe. Uyabo, kona nje lo bhuti-ke walokhuza yena waya ngisho esiteshini. Cabanga ukuthi eyofuna ama-details abo ukuthi kukuphi naMatatiyela into ey'kanjalo yabo. So nganale nkinga-ke yokuthi isiteshi-ke sisamile-ke and angazi sobe sivulwa nini ngoba bona badila nazo-ke into ezikanje zokuthi bakufune bakuthole nje. Bakufuna bakuthole ngoba ngaze ngasendela khona lesikhalo sami ngoba ngibona abanye abantu besizakala. Uyabo, ileyo nje into yami. Ngiyabonga-ke bhuti kodwa ukuthi uresponde ekutheni ubuthanda ukungisiza. Isimo sesiteshi senu esingakwazi ukulokhu ngihandlisha iy'nkinga mhlawumbe ezinkulu njengale yami. Kodwa egameni lokuthi ubuye kumina ungichazele, ngiyabonga.